Nakhuku. Nakhuku. Manati. Phakathi wonke. Mphakathi wonke. Mphakathi wonke waManati. Phakathi komuzi waKaNdlovu. Umuzi kaGatshe. Umuzi kaBoya Benyathi. Indlovu ezadla ekhaya ngoba ehlathini zayisolmeni. Sikhuleka kuNdlunkulu esimakhele wamaZulu. Sikhuleke kwesingaphansi kwakhe esizweni sakaNdlovu. uNdlunkulu wasewufafa amagatshe namhlophe. Phakathi kwekhaya lakaNdlovu nisihloniphile nafika. Sithi asibonge kube khona esinika kona. Nansi inkabe emasomi sihlabisa amakhosi, inkosi yamaZonde siyakhele. AbakaNhlabushila amagagasho amahle. Sithi inkosi yamagatsheni ifikile phansi phakathi kwekhaya. Yamukelwa nayisizwe samaZondi. Sithi nasi isithebe bazobambisana amakhosi adle phakathi komzi wakaNdlovu siyabonga. 1 2 3 Mphakathi waseNathi siyanibingelela emzini kaBaba uMafahleni ozalwa uGijimani. Sibingelela amakhosi akwaZondi onondaba. Sibingelele namakhosi aboGatsheni oboya Benyathi. Sihlangene la emzini kaBaba mkhulu. Sihlanganiswe umfowethu lo wendlu encane kaGijimani uMabhe. Umsebenzi uqalela ekhaya iqala isonto kungumvulo. Kwawa izinkabi kaBaba mkhulu uGijimani, kwawa insikazi zezalukwazi zikaGijimani uMantshangase noMakweyama. Ubhuti ubebapha isithebe epha ubaba mkhulu, epha ingqonqo yaleli khaya, epha ingqonqo yezindlu zakhe zombili, indlu enkulu nendlu encane. Lahamba isonto, kuthe phakathi nesonto sahlabisa abakomalume abakhulisa uMahlongwa owagana la ekhaya. Bazala abantwana la ekhaya, bazala insizwa ezisishiyagalombili nentokazi ezimbili. Wayikhulisa lezi ingane obaba besemagoli beyosebenza. Wawubamba umuzi kaMafahleni. Ubhuti wamhlabisa wamupha isidwaba. Wasemxhoma uphaphele gwalagwala uMahlongwane ukuthi ube umama oqotho wasikhulisa izingane noma ubaba ubengekho eduze. Lahamba isonto laphela. Uthe seliphelile isonto, hayi ubhuti bathi ngeke mangonyama. Kunentuthu embi yabakhona emzini kaBaba mkhulu. Ucela ukuxolisela obaba mkhulu kuGijimani kukhokho wethu. Ngoba baba ngumsindo emzini wakhe. Wakhipha inkabi. Wathi uyaxolisela obaba mkhulu kukhokho wethu. Waphinda wakhipha inkabi wayipha ubaba uMafahleni
wathi isithebesi wathi isihlangu sakhe lesi waphinda wakhipha inkabi wayinika ubaba omncane uJohannes wathi umuphi isihlangu sakhe naye awu zase siphuma ke ezinye inkomo zaphuma insikazi wathi upha osisi bakhe abenda ababa mawele naye osisi ababili wabahlabisa nabo babapha nabo izithebe zabo sithi ke sesifike emaphethelweni omsebenzi manje siyabonga ukuthi nibe nathi kuko konke siqala umsebenzi sizosuphetha sibonge namakhosi asihambele singelutho soNdlovu sithi siyabonga kakhulu komancinza nani bozingelwayo lo khulumayo umfana kaNdlovu osuke eThekwini eNandi uzalwa endlini enkulu yakuleli khaya ezalo Mantshangasi sithi ke sicela ukujabula ke sonke sibambisane ukukhona sidle sonke singaqebhani kube mnandi siyabonga sonke insizwa siyangazi mina Sonke insizwa siyangazi mina. sonke insizwa siyangazi mina Sonke insizwa siyangazi mina. uma unovalo pho awubaleki ngani Makatshela sizoke sithinta amakhosi akaNdlovu ngoba umsebenzi owenziwe la ekhaya wenziwe esibongweni sawo manje ke kumele siwathinte usekhulumile waqeda umfowethu kepha ngizothinta amakhosi kuphela lana njengoba saba kaNdlovu indlovu ezadle ekhaya ngoba ehlathini zeswelimelosi uhaho olumadletshana oludlala ingezwa ngoba wadlela enyongweni abathi ukuvuma ukulandula amahola nyovane ngoba idonsa ngomsila inkomo ehamba nayo eseyithatha esibayini sikaShaka amangonyama amhlophe masuka phezulu inkosi yokuqala uGatsheni wabe sezala ulumula wayesezala ungema wayesezala uzingelwayo inyathe emnyama eyazingelwa abafokazana yazingelwa nabasekhaya uzingelwayo wabe sezozala umpongo yavalelwa nezinye esibayeni ithe ivalelwe ekseni ngakusasa yabonakalisi gcwala amaqakathe omanakwana kwathiwa lempongo kodwa umthetho wayo isingole kangaka nje bekwenze njani bathi abanye cha bihambile iyokhuluma nomuzi wabo bathi abanye awushongo kahle ibikhuluma ukuthini nomuzi ndabazina ixoxwa nomuzi kwathiwa cha impongo ibingekho ibiyobhebha sabakampongo wabe sezozala umfengwana wabe sezala unoguyela owaguyela bayazi amanye amadoda kwaze kwahlangana amadoda kaMkhize kwahlangana umsengi kwahlangana uSambele nongangelizwe bathi lo muntu makaxoshwe lana umthetho wakhe soguya nini kwesakhe isibaya athe bathi cha bo lo muntu usiguyela kahle unoguyela kwathiwa akayekwe ngoba uguya kahle unoguyela ke uyena wabe sezozala umdingi
uhaho olumadletyana oludlala ngezwa ngoba ludlala inyongozi. Ngithi-ke angime nje lapho sengithinta amakhosi amadala akwaNdlovu. Bonke labantu bayimpoyithu. Bonke labantu bayimpoyithu.